But I hated insindiso. Salvation. Ngayizonda insindiso. I went on fasting for 21 days, asking God ukuthi ayikhiphe insindiso kumina. Angisayifuni. Cela ukuthi uNkulunkulu ayikhiphe insindiso kumina, angisayifuni. But angazi, the more ngithi ayiphume, the more ikhula. Iba strong. The more, yes, the more iba, yazi ngakhonze bandleni, ngikhonze bandleni, kuke kuthi makushayelwa, kumiswa abantu, kumiswa indumiso. Yangempela, mina ngikhuluma ngendumiso hayi lento enzeka manje. Abantu sebethi bayadumisa, mina ngikhuluma ngendumiso yangempela. Bakumiswa indumiso. Kuthiwe uNkulunkulu uthi izandla zami angayiphakamisa. Bayiphakamise bonke abanye, babalwe futhi ngamagama ukuthi obani abamukelekile nabangcwele ukuthi bangakwazi ukuthi baphakamise izandla zabo bayiphakamisele kuNkulunkulu. Mina izandla zami azamukelekile kuNkulunkulu, ngingcolile nginje. Njengoba ngisho ngithi mina zikhona inhlambe engeke ngizisho engangibizwa ngazo. But for the mere fact ukuthi ngalezo ikhathi kwakwenze, on the other hand, ngapha ngiyathukwa. For me it was rejection. Ngiyathukwa, but ngapha uNkulunkulu mbula izinto. uNkulunkulu mbula izinto. Yakuzoba netsunami ngo-20 bani 2000 and something, kuzoba netsunami. uNkulunkulu showed me ulwandle lubulala abantu, lugcwala imizi, luba njani. Ngivuka ngixoxa ngithi ngiphuphe ulwandle lusuka luza emzini lubulala abantu, kwafa abantu. Ngakhala kuNkulunkulu ngisaba, ngabuza ukuthi Nkosi senze njani. Lathi izwi, thatha abantu unyukele nabo entabeni niyothandaza. Thatha abantu unyukani niye phezulu. I remember there was another dream that I had. Njengoba ngisho uNkulunkulu ukuphuma kwaMandela ejele, okay, hambe. uNkulunkulu wangitshela 2006 indisiyo. Wathi uNkulunkulu Mandela 1 kade ashona. Akuyena uMandela lophilayo. Uphila wakhiwe.